Sanibonani. Bengibuke ivideo i-podcast ethi 24 hours podcast. Lapho ade kukhuluma khona ugogo Nene, sangoma ugogo Nene. Echaza noma ngomsuka noma ngokusungulwa kobuzayoni. Manje kunabafowethu abathintekile ngoba iqiniso vele liyababa, iqiniso alimnandi. Kodwa engikwaziyo ukuthi ekugcineni John 8 verse 32 niyakulazi iqiniso bese liyanikhulula. Kunabafowethu ke bamazayoni abangakuthandanga lokho ugogo uNene akushilo okuyiqiniso kodwa. Njengoba ngisho ngithi iqiniso abantu abalithandi. Lalelani ke bafowethu. Ngifake inselelo ngathi mina ngowakoShandu ngifuna umfundisi ozizwayo. Umfundisi ozizwayo othi mina ngizimisele ukubhekana nesanda nezwe, uLinda, uNhlakanipho, uIsmayeli, uEver Smiling wakoShandu kaNdaba. Ngibhekane naye ngqo, sikhulume ngokukholwa, sibonisane ngokukholwa. Ngisalindile namanje. Akekho velile. Ake nginitshele ukuthi kungani engekho velile. Ngisho nakuba ama-podcast akekho ngifonele. Inamba yami ngiyikhiphile, ngisayikhipha namanje. 078-214-3189. 061-458-5537. Akekho zile kimi. Lalelani. Angiziqhenyi, angizigcaji ngaloko. Into engiziqhenya ngayo ukuthi le nkolo le engikuyo. Yingakho bengangichallenge ngoba bayabona ukuthi le nkolo le engikuyo yobunye bukaNkulunkulu, yokuzithoba phansi kwentando kaNkulunkulu, iyona nkolo yeqiniso. Noma kunzima ukuthi bavume, kodwa bathi abelungu action speaks louder than words. Ngiyabathanda abafowethu ngoba abangichallenge nje kanje ngoba bayazi ukuthi lento esibatshela yona iqiniso. Le nkolo zabo vele noma yipho ongayibala ngaphandle kweIslam vele izinkolo zobumnyama bayakwazi lokho. Yingakho bengangichallenge ngoba basaba ukuthi kuzovela amahlazo. Lalelani ke. Ngiyazi ukuthi bafundile ngale izinkolo zabo lezobumnyama abayilandelayo. Bafundile ngazo. Njengoba ngibatshela ngithi mina ngiya-researcha, bangisachiswa yiloko. Bayazi ukuthi lento engithi ngiyayi-researcha iyiqiniso kangakanani. Kwabona ba-researchile bayibonile. Kodwa ngoba uSathane akafuni ukuluza abalandeli bakhe, yingakho bengeke baze bayithathe le nkolo le yeqiniso mina engiyiqhenyayo ngayo. Inkolo yobunye bukaNkulunkulu, inkolo ebonisa ukujula kobuchopho, inkolo ebonisa ukukhalipha komqondo, inkolo ebuyisa abantu ekubeni zindlavini ibaphendule abantu ibenze abantu. Yingakho bengangichallenge ngoba bafundile ngale izinkolo zabo. Bayazi ukuthi lento engiyikhulumayo iyiqiniso kangakanani ukuthi bahamba ebumnyameni benza balandela izinkolo zobumnyama baye esihogweni. They know. Othi nginamanga akangichallenge siye kunoma yibi podcast. Noma singaya kuChris, noma singaya kuDlamini, kulokuzana kuThidlamini, noma singaya kuKota to Media, noma singaya kuyipi podcast bafowethu. Mina ngiready. Asambeni. Kufike ziqhuthana amakhizana makufika laphayana. Kuvela obala amaqiniso njengoba enjalo. Line wasabayo ukuthi avele. Ngiyabonga.